then uma sifika ke thina ngo 2024 wa elevate ke i-issue ye service delivery ukuthi i-service delivery akusafanele ngamanye amazwi izinsiza zikahulumeni akusafanele zijike egate lase hostel afanele ingene intuthuko ingena sema hostel. Hence wonke iminyango kahulumeni mayekhuluma ikhuluma ngento ebizwa ukuthi TISH, it's Township Informal Settlement and Hostels. So ke masifika ke sathi ke thina masithola report ne handover report sithatha kulabo babekhona before us, sathola ukuthi bekusetshenzwa nje kufaka ama wifi kwenziwa yonke into kodwa kujikwa egate lase hostel angangenwa ema hostel. Uteke last year ke from July masifika up until this year ngo April besisaqedela ibudget esayifica yenziwe ngoba ukwazi ukuyishintsha ibudget isikhona besaqedela esayifica ikhona imasiqala ke yithu ke manje khombayo mayikhomba ke yasike wafaka ke icime lento yakho ayikacime divine sase sifaka ke nama hostels, ama hostels they must be